Yadura lento ayibingelele bafowethu. Yabingelela inkonzo emalondalondo namadolosha awu7 sezile 10 yodwa. Umthwalo sinda amadoda. Bafowethu. Ngisho ukuthi ke ungabhokha nawe bafowethu. Ungazi ukuthi cha impilo yakho ingaziziwe. Use right kodwa ufuna lokhu ukukhuphuka. Noba into ebunhlanhla bakhe emzimbeni kuhlezi kumile. Uyasebenza izinto zakho zikhona ziyaphumelela use right. Bathi hayi ukuthi usukumela noma ufuna umuthi ngoba nakho sekubheda. Manje nje kuse right. Igqumele nje uyiphalazela. Siyazi isikhathi esiningi abanye abaningi kuyenzeka ukuthi omunye umuntu unezichitho bamshanga izichitho. Omunye sikhuluma kumanje abanye benu sebengene ezingozini zemoto, abanye 2 times, abanye 3 times. Kodwa bayazi ukuthi yini le bafaka ngake imoto ezingozini zemoto. Lonke lezo zinto lezo ziyavalwa bafowethu. Yonke into esuke ingumkhokha iyavalwa. Hamba uyivala phalaze but lento ngiyayivala. Ngaphinde kwenzeke ingozi kimi. Uyabona? Kuzoba odadewethu laba abathola ukuthi banenkinga yokuzala ngomthungo. Abanye sebeze bavalwa udokotela ke Nkosi yami. Ngenxa yokuthi isho ukuthi mayathola umntwana ufanele ahlinzwe. Leyo nto yonakala eqaleni uma umama wakho wazala ngomthungo. Leyo nto kufuneka ivalwe iziyovalwa phakathi emsamwakeni ukuze kungabi khona la ekhaya umuntu ozala ngaleyo nto noma ngalo mthungo. Esengishelo ukuthi ke bafowethu lalela muneyinkinga ekanjalo ngizothi wena onenkinga yokuchithekelwa izisu sondela ke kuthina xhumana no Dr. Nkunzi bakuhlambe mase bekunika izinto ozoyiphuza uyilungise ngazo. Ngizothi ke bafowethu nina nisegoli nenhlanhla ngoba ngiyeza egoli nge27 ngiqala nge28 ukusebenza. Yonke lo weekend kuya le ngizobe ngisebenza ngiyoze ngibuye. Esengisho ukuthi bafowethu ungasala. Eziningi abanye beni bahlushwa imimoya. Kukhona impande la ekhaya eqondene nemimoya. Uma isakuhlupha ungakabi nawo amandla ukuthi uyigcinele. Imfanelo zakhona esuke idingeke. Khuluma nathi. Mase sikunika lento ukuthi umuntu imoya yakhe ihlambululeke mayisikuvezela amandla. Uma isikuvezela amandla, qaphela lokho. Mayisikuvezela amandla. Mase uyayigcina into ekufanele ukuthi uyigcinele yona. Esengishela ukuthi ke bafowethu ungasali. Joburg ngiyeza bafowethu. Ngiyeza manguma eJoburg Pitoli kuphi ungabhuka ufike. Esengishela ukuthi kukhona nomunye othola ukuthi cha yena ufuna izinto zomsebenzi noma zokuthi akwazi uqasheka emsebenzini. Ngakho ke lezo zinto ziyatholakala cha fonela uDr. Nkunzi 0846514 uthola mina lapho. Yimi phela uDr. Nkunzi angithi. Mase sikunika izinto sikusebenze uphumelele nawe empilweni yakho uqasheke usifane nezinye izingane. Uyabona? Esengishela ukuthi ke bafowethu ungabe futhi unemimoya ngoba ngesonto ntambama
ngizobe ngiyemanzini ngesonto ntambama ngeyi-29 ngizobe ngiyemanzini khona eGoli. Wena usanesithunywa esisakhula ongakafiki ezingeni lokuthi ngabe sesayisebenzela, osafisa ukukhula, osafisa ukucathuliswa. Ngizothi kubona bonke abafisa ukuyongena empophomeni babhuke, sibabhale phansi, sazi ukuthi sinabantu abangaki abaya empophomeni, sinabantu abangaki abadinga ukugezwa, sinabantu abangaki ekufanele sibavale ikhali, sinabantu abangaki ekufanele sibavale ukuthi bangaphinde babanjwe inkunzi noma kungaphinde kulokho njalo kahle hlale banjwe inkunzi. Ya kunjalo nje bafowethu. Wena uthi cha ngifuna nje ukuthi nami umuthi ukuthi ngitholele nje straight sami, ngigqumele nje ngiphalazele ungilethele nje umuntu oqondile ukuze ngikwazi ukuya emshadweni. Cha bhuka mfowethu, masuyasho ukuthi sikuphatheleni, sokuphathela thina, uyabona, sikuphathele. Sengisho ukuthi bafowethu ngiyeza eGoli, into nje mfowethu ongayenza bhuka. Mawuzobhuka-ke uqala ngithinta lapha ku-WhatsApp kuyo le namba le esengishilo 0846514782. Uyabhuka-ke lapho. Mawuzobhuka bafowethu uqala ngifonela nge-video call, and then mase siyakhuluma, and then mase uyabhuka. Emva kalokho-ke kuyobe sekuqonda-ke izinto esengisho phuthuma ku-WhatsApp, ungahlali kanti unenkinga. Wena ofuna iy'nhlanga zemali emzimbeni, hhayi ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhulumisa something ukuze mhlawumbe kube ngathi izinto ziyenzeka. Cha, sifuna ukukhanda ibunhlanhla manje emzimbeni, wenza izinto zenzeke. Wena ufuna iy'nhlanga zemali la emzimbeni, ikhulumela kuwe emzimbeni. Uma ucabanga into ivele ngaleso sikhathi option, uyithole. Ungahlali uxakekile ungathi uma ucabanga into mazuthi ish uyazi konje imali ngiyoyithatha uzeyongena kumashonisa uboleka imali. Cha, lento emzimbeni ilethele imali emzimbeni, uhambe nayo. Uthi noma uhamba nje phakathi kwabantu eklani awuthenga idrink lapho sibanibani ngobani lento iphila kuwe emzimbeni. Zikhona-ke iy'nhlanga zemali bafowethu. Wena usadinga imali, usadinga ukuphakama kakhulu emzimbeni, ungazi uzuwe. Ngabe unebhizinisi, kungabe kukhona into oyenzayo, ngabe uyagembula. Lezi iy'nhlanga engizokufaka zona mina zizolekelela leyo nto leyo, zizolekelela leyo nto leyo. Esengisho ukuthi bafowethu-ke makube njalo bafowethu, bhuka lapha ku-Dr. Nkunzi. Into edurayo mhlaba wonke jikelele, ungathandi ozathande. Abanye begaba ngomlomo, yena egaba ngekhubalo, gaba ngempande. Abanye begaba ngesiwasho. Awusuka madoda. Yimi-ke loyo bafowethu, umthunzi wokuphumula. Injalo nje bafowethu. Share-ke mfowethu, share mfowethu. Nishare nje bafowethu le video, ni like bafowethu. Nishare iziyofinyelela phezulu nakumuntu obengakayibona bafowethu. Ngiyacela-ke bafowethu nishare ku-YouTube. Sikhona bafowethu, le video uzoyithola ku-YouTube. Iya ku-YouTube mfethu uyosubscribe. Yabona? Vuya subscribe ubuke, kukhona okuzokufundisa. Lalela-ke mfethu, like la, subscribe ngale ku-YouTube. Uyatholakala sheshe uNkunzi Mtolo ku-Facebook. Uyatholakala page lakhe lu-Dr. Nkunzi futhi konjalo. Akube njalo-ke bafowethu. Sicethe makube njalo, like, ungabe kuthiwa hayi kunama viewers, cha, like nje ushare